Yeah. I'm live now. Come here. Come here. Come here. Ngiyahobosha lapha manje. Siyinkandla. Inkandla enhle uyiholela. Asoke. Enhle ngokuyiholela bathi enhle ngokuyiholela. Wena ingene nje kuqala wena. Ningene nje. Come on. Ngela lapho wena ngelani nina. Bangaba 61 67. Abasebancane mina abantu angithi ngoba lapha la. Bazongithuka. Ngena come here. Wesibo, awuthi ngusende location. Mana ngusendele manje. Abazi ukuthi inhlambe siyangiqinisa. Ngiyahobosha lapho umuntu wakhe ekhipha. Into ingane entshezelwe. Into ezelwe entshe new from the box. Yazi ukuthi kade ngagcina njalo nje ungena live ngoba phela Kade ugcina live. Hey. Yazi ukuthi baningi phela abantu abahamba bezenza thina manje kubalekile ukuhlala ungene ku live ngoba yindakala ukuthi original noma original ngoba abaningi namafake. Ngoba baningi bayiqonda abantu esuyikhulunywa nje isuyikhulunywa yinto ibane ngqo. Ngihleli naye ahiya. Hayi angazi. Ngiphethe live. Bala esikhundleni sokuthi ukhulume ngomsebenzi wakho yena. Usho lokho. Ufuna uqala uyibonge. Ufuna uqala uyibonge. Ahiya. Yabona yake yahlaba evets lapha yake yasukuma kwakuyi activation. Hayi, ilapha ngabona khona nje basithatha kahle. Kwavela kwaduma isikole ingane zonke zathi ahiya ngathi mnayi. Isebantwini into ibane. Ikubantu ngempela indaba okudlala. Ikubantu ikuba people ingene inside she. Wokubuke amalokhuzana ami lapha ama comment ami lapha. Inogazi itataphi into ibane ugazi. Uvela ufice isikhathi siningi nje more than 1000. Hayi njalo ukuthi zonke abantu bekhuluma lokho. Yini nithandana into ibane kanti yini nithanda into ibane kangaka? Yazi ukuthi bela kunento engifuna ukutshela yona. Abantu yazi usebengangazi ukuthi mina umuntu lesikhathi abantu bekuthiwa kakhulu lapha bekusuke bekuthanda khona kakhulu. Hayi abanye masebe ngakuthuka ngempela ngoba bekuthiwa. Yebo ngoba ubani umuntu okwambona live of wakuthiwa athenda ukuthiwa ke manje ngoba emhlabeni lapha ehlala esikho. La ehlala khona wonke umuntu mangiqhamuka ufuna isithombe kodwa mase sefonini yakhe uyangidluka la yawo. Uyabona. So lo muntu lo hayi ukuthi lo muntu lo uyalwa akazi. Bafowethu inkandla ke nenhla uyiholela bafana bakithi ke. Bonakele manje. Mana asithuthisa. Lalela phela ugelima kakhulu mfowethu awuthinte lapha. Hayi ngithi nje ukubathintela. Awuthinte lapha ngini. Kunje cha bezokwazi ukuthenga nomsebenzi phela abantu. Beza ukuthi lo nyaka siphetheni lo nyaka. Ngoba sifile sigalelekile impela. Mana ngifuna ukuvumelana ile ngoma. Uzohamba u1 noma uhamba u2? Ngihamba u2. Ngihamba u1. Okay. I'm just screaming and I'm not done go man don't go.
Hey, angirihezile phela. Angirihezile. Ilapho. Ngiyayingena nje. Ugaphu nje. Ngiyayingena nje ugaphu nje ukuthi ngoba siyinkandla phela njalo. Ashalela wena. Kwethu. Au. Yazi ngangahamba khona. Kwethu. Hayi yabona kodwa usebenza lapha kwaku. Hey. Yayizi inkandla. Uzizwa njani lapho? Mina ngiphela mangincoma ngiya straight umuntu ngiyohlala naye. Ngizela lokuncoma nje. Angifuni ukushaya ngibali into eziningi. Angibali into eziningi. Ngilapha nje lapha ngikho ukuthi. Lalela wethu. Yalezwe iphula kwaceza. Asizizwa. Awude ngibanike enye. Ngoba asidlali yona umuntu oyidlalela ngesingayi. Awubanike enye. Bafuna yiba uqala yinto engayithinda nje. Ngoba sebeyazazi bona sebezazi. Dlala ingoma kamanje akusakhishwa wona ipromo manje kudlala ingoma promo manje dlala ingoma bafowethu dlala nje ingoma. Awude ngibanikele ku2 yinsizwa lena eyibonga. Banike athi ngibahlephelele. Kanti engehlula ngempela bathi ngehlula benza nangehlula bengikwaza mina ngehlula washo lo nje bekonelisayo awubani bona ubani ngehlula into oyenze lutho inhlula bethi bangiyisa bangisonisa washo lo nje bekonelisayo ngiyomosha ngibuya lemsizana into yakuyiqedwe isikhathi ivele ibuyisini ola kakhulu kunalokho ngesikhathi uthi uyayicima wena ivele ibuyisa iphindwe ngawu5 unlimited claim value esusa wena suka ngiyayidlula nani advert ngidlula ngoba yini ngena nawe nje uma usuka ngena online niyadlula advert wona sihora ngawo iwona okutholakala la imali ungaskiphi